Dai, nobude! Guys! No! Kaya! Usobarayt. Hindi mo muli. Kaya nagdalo dito! Kaya! Kaya sinigtila! Candela! Wait! Bigla mo na! Mina kawu ngibelieve ukuthi umuntu kawu angancanga noma yini nanoma ubani kawu angikhathazi inhliziyo ayiphakela njalo. Yes. Asithi 1 2 3. Ngeke size sibe abangani mangabe singavulanga inhliziyo. Into khona ukuzwa vele. Mara mina ngiba happy ngibona ama-chat ka-Freddy asezansi ngoba nginabantu abayi-5 abangijabulisayo. Best. In life, I want us to rebel. Ngenza noma yini ukuthi ngisifike Thembisa. Ngifuna ukuba wakho wedwa. Ngiyazi ukuthi ngizisa ubuhlobo kubo bonke abantu la Olifants osempilweni yami. Umuntu amalast odizeba lento engikufake kuyona. Ngifuna ukuthi mina nawe sibe uBeyoncé noHove. Future yami. Ngiyazi ukuthi izinto ziphela ngale ndlela besifisa ukuthi siphele ngayo. Kodwa mina ngiyaziqhenya ngani. Nonke. Kaya,